Malita sekamadoda nuwola yathanda yini swaye Malita sekamadoda. Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibekele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili Gezo. Mina-ke umfeza ngintuthu ngakhumalo bathi ila sibona amakumete. Mhlampe wangabe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike, kanjalo futhi-ke nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu-ke umjabulisi usefaniswe nomunye wey'nsizwa laphana izithombe esithende ey'nkundleni zokuxhumana. Ngaza kwethu kunesithombe esithenda ey'nkundleni zokuxhumana ngempela uma ngabe umbuka impela lo mbhemu ngathi impela uyena umjabulisi. Nokho-ke isithombe esingesihle laphana okuvela amadoda amabili okanye abafana ababili basiphathele laphana ubhiya uyisavana bevela laphana bagibelane ngomlomo ukuqabulana. Ngaza kwethu-ke omunye uyaphosta ku-Facebook wathi uyimpela uMajitam laphana ezichazela khona-ke ukusho ukuthi umjabulisi. Ngibese ngibona lonke ibandla kade likhomment impela livuma ngazilinye lithi uyimpela uye kanye uMajitam, bachaza ukuthi uyena-ke umjabulisi. Nganza ukuthi uma ngabe uzibhekela laphana wena mhlawumbe uzobona nawe ukuthi ufana nobani. Nami ngibona engathi uyena, kodwa yena akusuye phela, kodwa nje ukuzidlalela nje nganza kwethu ukuyincokolela naye umjabulisi mangabezo la ikhona khona angakuthathi ngenhliziyo okusho-ke abantu abamthandayo ngaye enkundleni zokuxhumana. Mhlawumbe lithini okwakho ukuphawula, ahlane ku-comment section sixoxe le ndaba. Sengiphuma kanjena kodwa ngiyanithembisa ukuthi ngiyabuya futhi kwividiyo elandela. Ngingakhohlwa ukusubscribe, nibe nosuku olumnandi nithandakho.